Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma egomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli umbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Those people who have fled are not being persecuted, they are not being hounded, they are not being treated badly. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa usaphinde wachitha ukuthi ebehlukunyezwa kuleli amabhunu angama-49 abe ingxenye yeqeqebana lokuqala eliflathele elakuleli libhekise eMelika. Following the arrest of 4 suspects in Ketamine last month, we had to dig deeper to search for their friends, and then we got intelligence that 3 of them were hiding. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal adubule abasolwa abayisishiyagalombili bashona ezigamekweni ezimbili ezenzeke esikhathini esingaphansi kwamahora angama-24. Lizoqhubeka kusasa icala lomfundisi waseNigeria uTimothy Omotoso nokhalelwe amasongo kaSigonyela ngempelasonto ngamacala amayelana nokwephula umthetho olawula abokufika kuleli. Mbukelisi kubingelelo sikamukele indaba yenza kusihlwa igama lami noXolo Mamtshali wakwamwali ihlabangani limhlophe qwa. Sibonga kakhulu umbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Elwezwe Cyril Ramaphosa udalule ukuthi ukufuduka kwamabhunu angaphezulu kwama-40 asebalekeleko laseMelika akhambisana nokuthi akhishwa inyumbazane eNingizimu Afrika. Uphawule ngalolu daba esithangamini somhlangano weyikhulu eziphezulu zeyinkampani e-Afrika, i-CEO Forum ebanjelwe e-Abidjan, eCote d'Ivoire. Lo mhlangano wethanyelwe omengameli abehlukene bamazwe alapha e-Afrika. Umengameli Ramaphosa kanye noPaul Kagame waseRwanda babonakala behlezi ngandawonye kuwo kulandela ukunqakisana ngamazwi kwabo kwakamuva ngodaba lwempi elwa esifundeni esempumalanga neDRC. Ukufuduka kwamabhunu angama-49 asethathe uhlelo lokukhoseliswa njengababhacile eMelika ngokunye kobe kuseqhulwini kulesithangami. I had a conversation with President Trump on the phone, and he said, "What's happening down there?" And I said, "President, what you've been told by those people who are opposed to transformation back home in South Africa is not true." And I added to him, I said, "We were well taught by Nelson Mandela and other iconic leaders like Oliver Tambo on how to continue to build a united nation out of the diverse groupings that we have in South Africa." Usebenzise nethuba lokuqhakambisa lokho okulangazelelwe iNingizimu Afrika njengoba izobe ingosokhaya bengqungquthela yamazwe angaphansi kohlaka lwe-G20. One would hope that it will all happen seamlessly and in an ordinary and well-managed manner. So we will see how this whole process will end up. Udaba lwempi yase-DRC alusalanga ngaphandle kulo mhlangano. If you look at what we've been doing on our continent, much progress has been made. I think we can't say nothing has been done generally, whether it was to do with the reforms. And I think Africans have come together. They have defined things and speak with one voice. Increasingly, there is significant progress. Kusenjalo ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamola uthi naye ukuchithile ukuthi kunamabhunu ahlukunyezwayo kuleli, waphinde wadalula nokuthi umengameli uCyril Ramaphosa uzohlangana nomengameli waseMelika uDonald Trump. Lamabhunu ahamba izolo ebusuku nokho ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba ukuchithile ukuthi lamabhunu bephoqelekile ukuba hambe kuleli. There is no persecution of white African or South Africans in South Africa. This has been proven by a number of statistics in our country, including the police reports, which don't back that assertion of persecution of white South Africans on the basis of their race. Ungqongqoshe uphinde waqinisekisa ukuthi umengameli uCyril Ramaphosa uzohlangana nomengameli waseMelika. The working visit of President Ramaphosa to the US
I can state that it's at an advanced stage. Mayelana namalungiselelo engqungquthela iG20 nokuyingqungquthela ezosingathwa elakulele kupheleni kwalonyaka, ulamula uthi ikhona inqubekela phambili. Whether we are confident that the text will be agreed upon. Multilateral platforms by their nature are contested terrains. At the UN, EU, African Union, and the G20 is no exception. There is contestation with regards to the issues of the G20, including what will end up being part of the declarations of the various working groups. But we find solace in the fact that most of the working groups do reach consensus because the G20 is a consensus-based organization. Inqungquthela yenhloko zombuso zamazwe angaphansi kwe-G20 izobanjelwa eGoli ngoLwezi nonyaka. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal adubule abasolwa abayisishiyagalombili bashona ezigamekweni ezimbili ezenzeke esikhathini esingaphansi kwamahora ngamashumi 24. Kwesanamhlanje amaphoyisa abulale abasolwa abathathu okuthiwa abehlupha umphakathi waseMawoti. Amaphoyisa athi alandele umkhondo oholele ekutheni kubanjwe abasolwa bebesebenzisa umuzi othile njengendawo yokucasha eMawoti. Abathathu kulabasolwa bebeyingxenye yeqembu lesigilamkhuba ebelihlukumeza umphakathi waseMawoti. Amaphoyisa athathole nesibhamu esiyamaniswa nalamacala ahlukene. Following the arrest of 4 suspects in Ketamina last month, we had to dig deeper to search for their friends, and then we got intelligence that 3 of them were hiding in this house behind us. When we arrived here, through the window, they fired through police officers, and tactically so, police returned fire. And during the shootout, 3 of them were shot and fatally wounded. Kwesinye isigameko kubulawa abasolwa abahlanu ngesikhathi bedubulana namaphoyisa ngesonto. Labasolwa bebefunela uxhaxha lwamacala okubulala okuhlanganisa nelokubulala amaphoyisa amabili adutshulwa endaweni yaseMophela elokishini laseMpumalanga eHammersdale. As police, we signaled for them to stop. The suspects ignored instructions and opened fire towards the police. Police had no choice but to return fire so that they can be safe and ensure the safety of everybody around the main road. Then during that shootout, 5 suspects were shot and fatally wounded. Abaholi bomphakathi bacela ukhomishana wesifundazwe ukuthi atshale amaphoyisa endaweni yaseHammersdale. Singajabula ukuthi uminister athi ukwandisa kancane isibalo samaphoyisa. Kanjalo namaveni akhona la estation awasenelisi inhloko. Amaphoyisa athi izibhamu ezitholakala endaweni yesigameko zizohanjiswa ukuthi ziyohlolwa. Lizoqhubeka kusasa icala lomfundisi waseNigeria uTimothy Omotoso nokhalelwe amasongo kaSigonyela ngempela sonto ngamacala amayelana nokwephula umthetho olawula abokufika kuleli. Umnyango wezasekhaya wethule ubufakazi bokuthi uMotoso akanazi incwadi zemvume yokuba kuleli futhi akanaso nesicelo esisalinde ukuphothulwa. Uqhubeke wathi isicelo sesikhashana sika Omotoso sachithwa ngo-2017 ngenxa yokungabi nawo amaphepha afanele. Ngakho olunye uhlangothi ummeli kaOmotoso advocate Sakhele Phoswa utshela inkantolo ukuthi ukuboshwa kwakhe kube ukugagamela futhi kwanyathelwa amalungelo akhe. Uqhubeke wathi bekumele uMotoso anikezwe izinsuku eziyishumi ukuze adlulise isinqumo sokuxoshwa kuleli. Isicau esiqaphe ukuyiphatha kwabehluleli namhlanje sizwe ukuthi kunejaji lenkantolo ephakeme Eastern Cape elagunyazwa ukubona imifanekiso eqoshiwe ye-CCTV ngaphandle kokulandela imigudu efanelekile. Lo mfanekiso uyingxenye yobufakazi ngesimangalo esifakwe uAndiswa Mengo ngeinsolo zokuhlukunyezwa okuhlobene nezocansi ongumengameli wamajaji Eastern Cape umahluleli uSelby Mbenenge. Oqashwe ehhovisi elikhulu lenhloko yabehluleli uPrabhakaran Naidu yena owengamele lonke uhlelo lwamakhamera aqopha ngaphakathi emahhovisini ezinkantolo kuzwelonke. Ebufakazini bakhe banamhlanje sicawini isihlaleli udaba phakathi kwejaji uMbenenge nomabhalali wasenkantolo uAndiswa Mengo uveze ukuthi ijaji ubantu bonke Thokota owagunyaza ukubona umfanekiso oqoshwe we-CCTV akulandelwanga imigudu ngalokho. Judge Thokota asked to view that footage. And we have an affidavit from him as well in the papers. In his affidavit, he says that he got permission from the court manager to view that footage. Are you aware of that? I'm not aware of that.
Okay. Do you know who the court manager is in the Mthatha High Court? Not personally, but I have communicated with him, Mr. Mhlonhlo, at the time of trying to retrieve this footage. Okay. But am I correctly understand your evidence that that was not in accordance with protocol? It was not. The footage that we have here today is the footage of the, not just what we viewed today, but what we have on the device, on the USB, is the footage of 14 and 16 November. Is that correct? That's correct. So what's happened to the 15th of November? I can't say. U-Advocate Salome Skipper sohola ofakazi ngembuzo uhlela ukubizela esigcawini ungoti wezobulili ozonikezela ngobufakazi obeyamene nalolu daba esigcawini. Lesi sithangami sizoqhubeka ekseni kusasa. Siphinde sikubingelela sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa usephinde wachitha ukuthi ebehlukunyezwa kuleli yamabhunu angama-49 abeyingxenye yeqeqebana lokuqala elifulathele elakuleli libhekise eMelika. Khumbula mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ungena nje kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani ke uzoyithola ngomnjalo bazo. Inkantolo yamantshi kwaMhlanga eMpumalanga igcine iwanikile amaziko eindaba ehlukene imvume yokusakaza icala elibhekene nabasolwa abahlanu ababoshwa beyamaniswa nokunyamalala kwentatheli uAseri Ndlovu kanye noZodwa Mdluli. Umsombuluko ozayo icala elibhekene nabalisa ababili kwabahlanu uzokhumbula ukuthi labasolwa babhekene noxhaxha lwamacala afaka phakathi ke ukuthumba kanye nokugqekeza. Namhlanje ke besikhona enkantolo inkosi yenkantolo uAndrew Dupree ubekade ke elaleleke isicelo esifakwe amaziko eindaba ehlukene njengoba ke lamaziko eindaba efuna ukuthi leli cala lisakaze ubukhoma. Namhlanje ke usikhiphile isinqumo washo ukuthi ke lamaziko eindaba azonikezwa ke ithuba lokuthi ke asakaze leli cala kodwa ke kunemgomo eqinile abazosakaza ngaphansi kwayo. Bebekhona ke abantu enkantolo kanti njengamanje ngizokwethula ke isihlobo uFlorence Manana oyisihlobo sikaZodwa Precious Mdluli asikubingelele esikwamukele eindabeni zosuku. Namhlanje besikhona enkantolo ungasichazela ukuthi njengoba icala lihlehlile lahlehlela umsombuluko kuthini ukuphawula kwenu njengomndeni? Ngobhlungu asikhona ukulala lesinye isikhathi nokudla akwehle. Bese sinelithemba lokuthi njengoba kwenziwe ama DNA test sifikile namhla sithola ama results asikakawatholi solo silonza sisekhona. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngikwaMhlanga eMpumalanga. Ipheneli kaMengameli we-ANC uPaul Mashatile lithi ukuvulwa kabusha kwesigcawu esiphenya mayelana nokushona kalowa bomengameli we-ANC inkosi uAlbert Luthuli kuyinto emqoka esizweni. uMashatile ubethamelele isigcawu enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu namhlanje. Waqala ukulalelwa kabusha kophenyo ngokushona kwenkosi uLuthuli kanti sebeyishumi nanhlanu abantu esebethula ubufakazi kulolu phenyo. Kusukela liqalile lolu phenyo selithola ukwesekwa abaholi namalunga aphezulu eANC. Ngomsombuluko usekela mongameli weqembu umnumzane Paul Mashatile uhambele ukulalelwa kwalolu phenyo. iANC ithi kuba khona kwakhe eqinisa ukubaluleka kwalolu phenyo kuANC. Mnumzane Mashatile uthi banethemba lokuthi kuzovela iqiniso ngokushona kwenkosi uLuthuli. uLuthuli wahola iANC kusukela ngo1952 waze wakhothama ngo1967. This inquest here on the cause of death of Chief Albert Luthuli, it's a matter of concern for us because Chief Luthuli, as you all know, was the president of the African National Congress at the time of his death. Mnumzane Mashatile uthi nakuba uphenyo oluvuliwe kabusha lithatha isikhashana iqembu lijabule ngomsebenzi oswenziwe abezokushushisa kuze kube manje. Lokho kubandakanya ukuvulwa kabusha kophenyo ngokubulawa kweshoshitshovu samalungelo abantu nommeli umnumzane uGriffith Mxenge. When I spoke to the family, they were also saying, look, they are pleased with the work that has been done. Yes, we started a bit late, but we are there, we're on top of it. We're going to
to get to the truth. Inkantolo kuyimanje ilalele ubufakazi bomunye wochwepheshe uwarrant officer uSunet Nel. uNel wasebenza nethimba labaphenyi. Utshela inkantolo ukuthi ngokuthola kwakhe uLuthuli kungenzeka ukuthi washaywa. uNel uzoqhubeka nobufakazi bakhe ngoLwesibili. Kwindaba ze-SABC ngongayenda Mhlongo eMgongondlovu. Izakhamuzi zasehobeni ngaphandle kwaseTzanini neLimpopo zisathukile kulandela ukugasela kwamadoda amabili abehlomile emakhaya ezakhamuzi adlwengula abantu abane okubalwa kubo nezingane. Amaphoyisa asungule ithimba ke elizophenya ngalesi sigameko. Ukile ngokushona kaDavid obezilana nonkosikazi wakhe ngesikhathi kungena amadoda amabili afuna isikhiye semoto wanqaba naso aseyamdubula. Uthi baphatheke kabi kakhulu bebethembele kuye ekhaya. Uthi ubugebengu lapha sebudlundlubale kakhulu. Indodakazi yakhe baya esibhedlela ukuyothola ukwelulekwa. Ikhaya labo libe ngelokuqala ukuhlasela kwadlwengula indodakazi. Uthi bamcele imali wabatshela ukuthi akanayo. Uthi bathe akakhumule wanqaba kodwa baqhubeka bamdlwengula. Sukholelwe ekutheni abasolo bahlasela emakhaya abantu abanamabhizinisi amancane. South African Police Service, they must intervene on this matter because even myself I'm scared now because I don't know what's happening. Even if I receive a call I can't go out. Basagcwele amathafa. Abakhangisi abangaphezulu kwe-1,300 abavela emazweni ahlukene bathi bamagange njengoba kuzoqala ingqungquthela yezokuvakasha yase-Afrika yeyinsuku ezintathu kusasa eThekwini. Abazobamba iqhaza kule ngqungquthela i-Africa Travel indaba bathi banethemba lokuthi kuzokuba nezingxoxo ezihlabahlosile zokuthuthukisa ezokuvakasha nokungcebeleka ezwenikazi i-Afrika. Alinganiselwa ema-27 amazwe asezwenikazi i-Afrika azokuba ingxenye yale ngqungquthela. Abayithamele bathi imqoka kakhulu emkhakheni wezokuvakasha. It helps to magnify the work that we do because we get to see other agents, travel agents as well, that link us to other businesses, and they draw international crowds to our business and showcases what we have to offer in Victoria Falls and there's Kasambabezi Lodge in Zimbabwe. So definitely it's a very big and impactful platform for businesses. Angakhulu ayisikhombisa amabhizinisi ezokuvakasha alapha eNingizimu Afrika azokuba ingxenye yale ngqungquthela kulonyaka. Neindawo ezizakhiwo zezokuvakasha nokungcebeleka zisuke amehlo aze sethe njo kule Africa Tourism indaba ngoba bahlomula kakhulu ukufika kwehambeli eyinhlobonhlobo ezisuke emazweni. Le ngqungquthela izokuphothulwa ngoLwesine. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC eseThekwini. Umhlahla ke wesimo sezulu umbukelo uzolandela. Nginibingelele babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibethe simi kanjani ngingasho nje mbukele ukuthi izulu uthanda ukuthi nje liphenge ezifundazweni eziningi zaseNingizimu Afrika kepha lithanda ukuthi nje limboze ngamafoki izulu kakhulukazi ngempela masibheke khona lapha kwesifundazwe iLimpopo kuyana kanjalo kwisifundazwe eGauteng kanti ke kusasa ke mbukele uzoqaphela nje ukhona ke lomoya kuvunguza ngamandla ongadala wona kumlili kakhulukazi ngempela khona kwesifundazwe eNorthern Cape kanti ke khona ke nala yankungu ekhasa phansi ethanda ukuthi nje iqiniseke kakhulukazi ngempela khona ke kwisifundazwe KwaZulu Natal mobheke nje khona ko Richards Bay wana kanjalo koLundi kanti ke amazinga okushisa aphansi kusihlwa ngasho nje ukuthi liyabanda nje izulu ikakhulukazi ngempela khona la phana eKapa Lodumo singawulindela nje u10 liyakubuza ngempela ukuthi ngubongake ke khona ke Appington ngo5 kanti liqaqelisa amazinyo ke izulu ikakhulukazi ngempela masibheke khona lapha koGoli koSoweto kwaNdongazi yaDuma liyabanda ngo8 libande njalo nakhona ke Musina singawulindela nje u13 kanti nakhona ke Emelo singawulindela nje u7 liyabanda ke leRismith ngo6 eMgungundlovu libande njalo ke ngo8 kanti lithanda ukuthi nje lifudumale ke eThekwini ngo16 liyabanda nakhona
nakhona ke Gqeberha ngo9 kanti ke kusasa lithanda ukuthi nje lipholeke kakhulukazi ngempela masibheke khona lapha eKapa lodumo ngo22 liphole njalo ke nakhona ke Appington ngo23 kanti ke lithanda ukuthi lipholeke nakhona ke eGoli ngo21 lifudumele ke Musina ngasho nje ukuthi liyashisa ngo25 kanti ke Mbombela singawulindela nje u23 eEmelo lithanda ukuthi nje lipholeke ngo20 eLadysmith u22 kanti ke Mgungundlovu koMbali singawulindela nje u23 eRichards Bay liyashisa ngo25 ngasho nje ukuthi nakhona ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi laphana ke koChesterville singawulindela nje u24 kanti ke lithanda ukuthi nje lifudumale ke nakhona ke Gqeberha singawulindela nje u23 kanti ke eGeorge u21 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kwesihla mina ke nginto ngaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli ube nobusuku obuhle usale kahle.